Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ibithe chithi isaka eyokubungaza olwabesimame bafuna ukulungiswa ngowabulawa etshwaleni kanti bahlonyiswe ngolwazi abasakhulayo. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo siyabongwa kaDuma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ibigxile kakhulu ekuthuthukisweni kwabantu besifazane ngakwezomnotho imbungazo yosuku lwabesifazane olugujwa minyaka yonke mhla ziyishagalolunye ngenyanga kaNcwaba iNational Women's Day. Undunankulu esifundazwe uThamintuli ugcizelele ukubaluleka kokufukulwa kwabesifazane kanye nesidingo sokwakha umphakathi lapha abesifazane bengacwaswa. Ibithe chithi isaka imbungazo yosuku labantu besifazane olugujwa minyaka yonke mhla ziyishagalolunye izinsuku ngenyanga kaNcwaba iNational Women's Day njengoba kundunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli kanye nekhabhinethi lakhe longqongqoshe begubhe lolu suku nomphakathi waseNtubatuba ehholo lomphakathi uMzondeni enyakatho nesifundazwe. Lo mbungazo wendulelwe iPhalamende labesifazane lapha abantu besifazane bebekhuluma ngezinto ezibathintayo. uNtuli uthi lolu suku lokhumbula imbokodo ngo1956 yalo nomthetho wobandlululo izeke noma ubandlululo seliphelile kodwa umthelela walo usabonakala. Ngakho ke umbungazo walolu suku ugxile kakhulu ekuthuthukiseni kwabantu besifazane kwezomnotho. Ngale kokuthi sibungaza usuku labantu besifazane kodwa sizama ukuthi sinikeze ukunaka udaba lokuthuthukisa abantu besifazane kodwa singasho kufanele bathuthukiswe sifanele bayithuthukise bona ngokuthi amathuba akhona kuhulumeni basondele kuwona. Siqale lapha engadini ekseni la ukulima khona abesifazane abangaphezulu ka8 esithena safike sabalekelela sabaxhasa ngomanyolo kanye nethombo. Kodwa sasithi kube nohlelo oluqhubekayo lokuthi balekelele ngoba banane inkinga ukuze ixazululwe. Umfundisi uZondi la ngaphakathi athe khipha khona amasheke exhasa abantu besifazane abanamabhizinisi ahlukahlukene abathungayo abenza yonke imisebenzi abayenzayo ngoba sithi abantu besifazane fanele sibathuthukise kodwa ihlava lesokuhlunyezwa nokubulawa kwabo singasishalazeli ngoba yona into esikhathazeka kakhulu njengohulumeni ukuthi kunobugebengu nje obuze buchaphazele nasempilweni zabantu besifazane uthola ukuthi bayabulawa izingane ziyabulawa ingane zabo babulawa abantu ababathandayo babulawa abantu ababathembile. Manje ke sithi ke ngalolu suku lolu kufanele imiqondweni nje wethu sonke kube khona ushintsho esilakhayo yonke indoda isukumi ukuthi ngabamba liphi iqhaza. Umphemba uthi keningi labantu besifazane ilona eliphethe amakhaya ngabodwana ngakho ke unxusa abantu besifazane kuba sukumi bambisane ukuze ikusasa lesizukulwane esilandelayo liqhakaze. Ngoba phela umuntu wesifazane ingane yakho kusasa yentombazane unkosikazi wakho uma wakho kuzalayo nehlobo zakho kufanele siqonde ukuthi wonke umuntu wesifazane masimbuka fanele simbuka ngalelohlo ukuthi ayikho into ebalekile njengokuthi sibavikele ayikho into ebalekile sibalekelele kodwa mina ikakhulukazi engigcizelelayo abantu besifazane abasukumi babumbane ibona abayiningi la KwaZulu-Natal ukuze balethe uguquko silungisele izingane zethu ukuthi zibe nekusasa eliqhakazile kodwa kuyokwenzeka lokho mangabe kukhona ukubumbana nokubambisana. Kuwo lo mgubho wosuku lwabesifazane umngqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho KwaZulu-Natal umfundisi Zondi udlulisele ngamasheke kubantu besifazane abanamabhizinisi ahlukene lokhu bakwenza ngenhloso ukuthi amabhizinisi abo athuthuke. Kanti khona manjalo sisekuyimgubho yosuku labantu besifazane intshe ngabameli bezomthetho esungule inhlangano ebizwa ngokuthi She Knows the Law benze umcimbi wabo wokuqala ke ngqa okuhlanganisa abantu besifazane bebafundisa ngomthetho njengoba ke indawo yaseMbabe isemehlweni omphakathi ngezigameko eziningi zokubulawa kwabantu besifazane. Lokhu ke bakwenza ngalolu suku ukufundisa abantu besifazane ngomthetho kanye namalungelo abo. Le project sisukele nje ngoba sazi ukuthi ibalekile emphakathini nathi ngabantu besimame sinomama sinogogo sinosisi emndenini sinabazukulu abanye and siyazi ukuthi many families they suffer at the hands of ukulengulwa, they suffer at the hands of abuse and abuses, different abuses from men, husbands, numerous even workplace
So as lawyers, as young lawyers, sibone ukuthi kuyithuba elihle lelo ukuthi siqale sikhulume futhi sigcizelele ukuthi kukhona izidleko nezindlela ukuphuma kulezi izimo ukuthi akumele ukuthi uhlale endaweni engavumeli ukuthi uhlale kuyo kodwa silana ukuthi encourage ukuthi nikwazi ukuthi nazi ukuthi there's a better future for you all. Sifuna ukuthi kungabi khona umuntu wesifazane that does not know the law. So namhlanje besibe ne theme ye gender based violence and femicide. The reason why I say gender based violence and femicide is because inkinga South Africa yonke, but kule ndawo angazi bekwenzakalani but ku west. Mina ngosuka khona la ngowakhona la White 80. And for me, was more give it back to my community. But then this is siyaqala la sisazoqhubeka kwezinye indawo. But inkinga binkulu ukuthi mina personal iyangithinta yona le GBV yasendaweni, yona le femicide yasendaweni anginayo mama khona la endaweni because of inkinga. Lo mcimbi uhlanganisa izihlaka ezahlukene zezomthetho, sibalo legal aid, abameli abahlukene, amaphoyisa nabanye amaningi. Ikhansela lendawo lithi lokhu kuzolekelela kakhulu ukuze abantu bazi ngamalungelo abo kanjalo nje nangomthetho. Bacabangile ukuthi nasendaweni zasemakhaya abantu besifazana kusemqoko ukuthi bekwazi amalungelo abo uma behlangabezana nenkingi. Kade beyiqala ke be-initiate le program. Ngathokoza kakhulu ngoba lezi indawo ezethu thina ezila emakhaya ziyabadinga bebe nolwazi olukhulu kwezomthetho nokuthi umthetho ukhona ukuthi uzobavikela. So ukufika kwabo kuMadlamini kanjalo noma uMkhwanazi be-initiate le program sizobalekelela kakhulu abantu balapha ewadini ukuthi beze bazi ngamalungelo abo amakhulu njengoba iwadi ethi kube nakho ukuhlukumezeka okukhulu lapho niyazi iwadi ethi ihlukumezeka kakhulu kulezi zinto othola ukuthi abantu amalungelo abo besifazana ahlukumezwa yilabo asuke bethandana nabo ngoba becabanga ukuthi bona abanawo umthetho. So nje namhlanje ulethe zonke inhlobonhlobo zezikhulumi. Unqobile Shobede ungomunye kwabantu ababazisulu zokuhlukunyezwa ehlukunyezwa umuntu ayesebudlelweni naye ukukhuthazeka abantu besifazane ukuthi bengavumeli ukuba zisulu zokuhlukumezeka njengoba kwenzeka kuyena. Ngakho ababike lezi sigameko besukume basithathe bengalindeli ukunikwa abantu besilisa kepha bazenzele. So nami ngoba ngivictim ya GBV sengaba umuntu okhubazekile ngangazalwanga ngenje ngilimale 2017 through lento ye GBV sibanga ukuhlukana no boyfriend kwaze kwabuya ngikwaza amanxeba 108 engafuni ukwaliwa. So ngagcina sengumuntu okhubazekileke ngine NPO yayo iGBV. So ngabakhuthaza abantu besifazana ukuthi bengayivalele endlini mabedinga usiza baphume bekhulume sikhona sobalekelela futhi kulula musu kuzokhuluma nomuntu odlule kuyo leyo nto compare umuntu ongayazi lento okhuluma ngayo. So bazothola usizo belandelele nakulezi zomthetho njengoba bekhona abameli namhlanje besifakashele la ewadini. Siyajabula kakhulu cabanga ukuthi ulwazi abasinikeza lona lezosiza ukuya phambili singadependeli kubantu besilisa abantu besifazane sifunda ukuyimela siphume siyazi imisebenzi ayikho silime sidayise. Lezi izindaba ze1KZN TV nginguSamgeliswe Nqulunga ngibika ke ngiseRichards Bay. Umphakathi waseshayamoya eMzinto uthi ufuna izimpendulo ngowesilisa owasha wabulawa endaweni yokucima ukoma. Abahlali bakule ndawo batshela iziko lezindaba ukuthi bafuna abenzi bobubi babanjwe njengoba ke le ndawo isiphenduke kwajomba igazi emva kwesigameko sokubulawa kaSandiswa Bhengu obeneminyaka engama-23. Ufuna ubulungiswa umndeni weBhungu elashawa labulawa ethaveni eseshayamoya ngaphansi komasipala uMnduni. Unina kaMufi uthi yize sekunesikhathi ingane yakhe yabulawa akasoze wakhohlwa isimo awafica indodana yakhe ikuso. Ibhlungu sisi, ibhlungu indlela umntana amabulawa ngayo. Alikho ithamba emzimbeni elalingaphukile ngisho umlomo ungavaleki. Isisu babemshisile engalo wayeshile kushuthi wayevika ngoba konke la engalweni wayeshile ngisho eswini wayenokusha. Imbobo ezayiseswini sakhe zazi more than 10 and into ababemgwaza ngayo kwakuyinto eyayicijile wayengophi cause ngathi masathi la masesifika la ayelele khona lento futhi abayenzelanga ngaphandle bayenzela ngaphakathi ethaveni
because umuntu okuyena owafikayo wayobiza ubaba wakhe bamlanda ngaphakathi ubaba wakhe eTavern sekuthiwa akabuyi ubaba wakhe azokhipha inja yakhe bathi bezoqhekeza. uBhengu uthi ingane yakhe ibingaqala ukushawa kule ndawo. Uchazile nokuthi indodana yakhe yafika kanjani kule tavern. Umntwana ngoJanuary wona bamshaya bambophela isigxobeni. Kwafika umfana omunye kumina ngilele kuseni ngibuye emsebenzini wazongibiza. Umntwana wami wangena eTavern angizoqamba manga. Wangena eTavern waphuza utshwala bamfica ngaphakathi elele esephuzile utshwala. Bamshaya ke bambophela isigxobeni mina ngalandwa umfana omunye wabona edlula wathi uyabakhuza bamthembisa ukuthi bazomshaya. So base bemqaqa ke isigxobeni lesababe embophele sona. Sakhuluma naye umnikazi weTavern ngambuza ngathi uzombopha noma wenza njani wathi cause uyangazi asikhulumi asikhokhelani. Ngavuma ke ngathi okay kukwena uma uthi asikhokhelani it's fine. So wathi ufuna u8700 utshwala ophuzwe ilingane ngathi mina cha ngeke umntwana aphuze u8700 ngosuku. Wathi usenzela ukuthi bekuke kugqekezwe engazi ukuthi kugqekeze ibani, so that is why ethufuna imali engaka kumina. Khona manjalo abavolontiya ukuqinisekisa ezokuphepha kule ndawo bathi abanemeneze ngokuboshwa kwabantu baphinde badedelwe kuleli cala. Asizizwa kahle ngoba leli cala lihlezi lihlehla asiyiboni way forward ukuthi yangakephi. Sina sisazi ukuthi senze njani ngoba kwezazi ngeveze u2 lezi ingane ezazikade zibulala kuthiwa babe u6 kodwa kwaboshwa 2. Yiliyo nto ke siphethe kabuhlungu ukuthi why kuboshwe 2 kusale bonke laba le 4 engaphandle isaleleni yona. Sicela ubulungiswa nje. Kanti uyise kaMufi usehlabe ikhwelo enxusa abanolwazi ngokufa kwendodana yakhe ukuthi basondele nganeno. Ngokuzwa nokwazi kwethu nolwazi sinalo ukuthi ingane yalandwa yashawa khona nabangaboshwanga ababekhona kushawa lengane ibulawa. Besacela nje ukuthi nje mhlambe usizo lingaqhamuka noma kubani aphumele obala ukuze iqedwe lento ngoba iyaqhubeka izogcina seyenzeke nakubantu abaronke. Abasolwa ngokubulala uSandiswa Bhengu bazovela enkantolo yemantshi yaseScottburg zili12 kuwona uNcwaba. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngiseshaya moya. Kuhlomele osomabhizinisi abaningi abasafufusa ngesikhathi uMasipala eNewcastle ngokubambisana neNational Youth Development Fund iNYDA ngamafuphi uhlanganyele ke nosomabhizinisi bakule ndawo abathole ingxenye kulolu xhaso olinganiselwa ku350,000 wamarandi. Kulo mhlangano ke osomabhizinisi bafundiswe ngezindlela zokuthuthukisa amabhizinisi abo. Imeya kaMasipala eNewcastle uXolani Dube uthi bazocebisana nosomabhizinisi abasafufusa ngezindlela zokuthuthukisa amabhizinisi abo. Sinohlelo namhlanje iCareer iBusiness Expo la esizohlala khona nosomabhizinisi bethu eNewcastle abasakhula sizocebisana khona ukuthi bangawakhulisa kanjani amabhizinisi abo, ukuphi la bengayofuna khona usizo nanokubuka into ukuthi ezinye izinto eziba ama requirements mabe ufuna usizo kwezinye indawo kufanele babe nama business plans. Kufanele ke bazi ukuthi konke lokho bakwenza kanjani obani abangabalekelela ke kithi njengomasipala because sinalo uphiko nathi lapha kamasipala lweyouth okuyilona kakhulu esibeke kulumthwalo wokulekelela nokuqikelela ukuthi lisebenzisana noLED local economic development wethu ukuqikelela ukuthi basebenze eduzane nosomabhizinisi bethu abancane. Okunye namhlanje ukuthi ke sizobukisana ukuthi yiziphi izinto ezizidingo ngoba abantu uzobaxhasa kumele uqale uqonde ukuthi iziphi idingo zabo. Uqhube ngokuthi njengomasipala baxhaswa ngo8 ukuze bekwazi ukulekelela osomabhizinisi abasafufuza. Zikhona ke ezinye inhlaka ezikhona noma amanye ama organizations akhona azolekelela nawo namhlanje ngokunikeza ngolwazi ukuthi wona yini asiza ngawo kosomabhizinisi. Yini edingeka ukuze basizakale labo somabhizinisi. Thina ke siyaxhaswa kakhulu uEthia ngemali ukuze sikwazi ukulekelela ke osomabhizinisi abakhulayo. Ngiyacabanga ukuthi abafowethu ukubheka obhekelele ioffice leyouth noLED wethu ibona ke namhlanje abazobuya sebebuya kithi noMM nereport ethinazi idingo bese ke kuqalwa iprocess yokuthi labo bantu abadingayo batrain ngoba
enye into ebayingozi ukunikeza abantu uxhaso ungamtrainile ngokuthi uzoqikelela kanjani ukuthi lokho somnikeze kona kukhulise ngoba umuntu uma umnikeza usizo kumele umhlelo ukuthi lolo sizo omnika lona akwazi ukulikhulisa. Kanti abahlomulile kulokho bathi le mali abayitholile ngokubambisana kamasipala kanye ne-NYDA izobasiza ukuba bekwazi ukuthola izinsiza kusebenza. Ngithole an amount of close to 10,000 rand for a startup of my newly established business. So funding lena ngisebenzisele ukuthenga equipment to start a business in fashion designing. So sengitholile equipment, sengitholile into zoqala and sengiqalile of course. And then sengilindile ukuthi iphinde ivele futhi threshold yesibili where ngizo apply futhi ngithole imali ethe qaqa ngizothola even bigger machines because manje ngithole lokho okuncane just for uqala. So yes, izongisiza kakhulu le mali. In fact sengisizile kakhulu because I mean bengizothatha 10,000 rand to start a business, but here siyabonga kakhulu NYDA nomasipala waseNewcastle. Khona manjalo ugcizelela ukuba lolu hlelo luzoqhubeka nangeminyaka elandelayo. Uhlelo oluqhubekayo ngiyakhumbula ukuthi nangonyaka ophelile sike sabanalo. Nakulonyaka ke sinalo. Mhlawumbe umuntu kumele akubalulekile ukuthi akubalule ukuthi sina bo NYDA no ABSA abantu abawilling ukulekelela nokuxhasa abantuni bakithi abasakhula. NYDA nje kunesikhathi lapha enza khona icommitment kithi njengomkhandlu ukuthi laba bantu beyitoro abaqala itoro iphaza uyongenelela ukubalekelela ngecapital. Kubi kuthiwe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukeleke mekuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Ibithe chithi isaka eyokubungaza olwabesimame bafuna ukulungiswa ngowabulawa etshwaleni kanti bahlonyiswe ngolwazi abasakhulayo. Ngemva kweminyaka emine umasipala uMzinyathi uthola imbiko kaMcwaningi Mabhuke ngemihle, umeya walo masipala uThembisile Mchunu uthi sebekwazile ukuletha ushintsho njengoba behlinzekwe ngesabelo mali esixhasiwe kulonyaka. UMchunu uthi lokhu kuyizinkomba zokuthi uMzinyathi usendleleni ebheke ekutheni ubalwe nomasipala abenza kahle. Imeya kamasipala uMzinyathi ithi maduze lo masipala uzobalwa nabenza kahle ngokumbiko koMcwaningi Mabhuku njengoba seyiqalile ukubonakala izithelo zokusebenza kanzima. For 4 consecutive years besithola disclaimer kodwa ngokusizwa iprovince yethu sisiza namakhansela nobade ngichaza sikwazile ukuthi kulonyaka sibe ne-funded budget okusho ukuthi ke sesiyakhona ke ekutheni nathi sithole okungconyana kunalokho kade sikutholile. Siyafisa nje ukuthi konke kuhambe kahle. Sekungumlando ukuthi ke ngenxa yokukhungathwa izinkinga kulo masipala kuphoqe ukuba kwehliswe esikhundleni bese be imeya iminyaka eyishiyagalombili nokubeke seqokwa uMchunu ochaza ngase bekwenzile einsukwini ezilikhulu bebambile. Sile nalapha yana oshikishini entabenzima lapho bekhona besivula khona ibhohole ezobenefitisa abantu base oshikishini abantu abangu 1200 nemizi engaphezulu ka 26 ekhona lapha ezobe benefita ngokuthola amanzi. Phinde sadlulela ke enquthu lapha sifike khona savula amanzi abize imali enkulu kakhulu lapha yanethelezini amanzi esiwavulile lapha abe 19 million kuzobenefita khona lapha imizi engu 1624. Saphinda sadlulela enhlopheni kuleli khona nje kuleli viki esiphuma kulo saya enhlopheni lapho khona besovula futhi khona amanzi. Sivule amanzi ke lapha abize u19 million nakona lapho kuzobenefita abantu basezwelisha Moyi Plus nakwabombo kanye nasegudla intaba. Siyasho ukuthi lapho singakafiki khona na kanjani sizofika. Imeya ivumile ke ukuthi umphakathi kawayitholi ngokwanele izinsiza kepha banazo izixazululo zokukhathaza umphakathi okufana ke nenkinga yamanzi. Lapha eMzinyathi sike saba naso i-strike ngibonile ukuthi abantu baNkulunkulu vele okunye abakutholi ngendlela efanele ngoba esikwenzile kube ukuthi
kule term sizothi sinikeze abantu ibudget iward neward izoba nebudget yayo 800,000 lapha yana ke bakhala ngokuthi amanzi abawatholi kodwa ompompi bakhona lokho ngishoyo ukuthi siyalungisa ukuthi bonke labo ompompi abangaphumi amanzi bakwazi ukuthi baphuma amanzi ingakho ke sibe nale budget ezolungisa izintwana ezincane ezinjalo kodwa ngisho ukuthi mangabe sisho ngale budget ezintwana ezincane ezinjalo ezilungiselela ukuthi abantu bethola amanzi ukuthi lama amanzi amakhulu sithi bulk water isivimba lolo hlelo cha lolo hlelo lumile nje njengoba lukhona lapha ithange ipipe elikhulu eliya lapha yana enquthu likhulu kakhulu ayangikaze ngilibone lingaka likhulu kakhulu lizonciphisa kakhulu ukuthi abantu basenquthu bengawathola amanzi sifakele lipipe elikhulu sifakise ukuthi infrastructure isindala sekudingeka manje ukuthi sifake entsha ingakho ke sifakele lapha ipipe elibiza isamba semali enkulu kakhulu 53 million ezintameni ze1 KZN TV kube kuntombi khona mvubu ngisethekwini. Umeya kaMasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi ukufakwa kwamalambu kagesi okhanyisa ibanga elide obizwa ngeApollo kuzolekelela ukukhanyisela umphakathi kunciphise nezinga lobugebengu kuphinde futhi kuzuze nabahlali abazoqashwa uma ke seqala umsebenzi. uSibisi uveze lokhu ngesikhathi loMasipala ezokwethula ke usonkontileka ozokwakha lo msebenzi wokufakwa kagesi. Imeya kaMasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi bazofaka ugesi ozokwazi ukukhanyisela umphakathi. Kiwonke lamawadi sohambelayo sihamba nje sethula ama high mast ngolimo olwejwayelekile oApollo ama light lawa aphakeme kakhulu akhanyisa indawo enkulu. Ngoba kubonakele ukuthi umphakathi wakithi uhlele bumnyameni kakhulu izinga lobugebengu liyakhulu usuku nosuku. Sibese sibona ke nathi njengomasipala ukuthi akube khona esikwenzayo ukuzama ukukhuphula izinga lokuphepha ngoba uzoqonda phela umsakazi nomphakathi onke wakithi ukuthi negebengu ziyesaba ukuba sendaweni ekhanyayo ukuze ke sikwazi ukunciphisa izinga lobugebengu kufanele ukuthi sandise izinga lokukhanya. Uqhube ngokuthi kulomsebenzi kuzosebenza imali engango 2.5 million wamarandi iwadi ngalinye. Le msebenzi yonke siyethulayo iwadi newadi kuzosebenza imali engango 2.5 million 2,500,000 iwe swethule kwa ward 3 la besikhona endaweni yasemanzini abilayo iwe swethula la iwo futhi eswethula kwa ward 37 umphakathi wakithi ke ngingakusho ukuthi ulithakasele kakhulu lolu hlelo ngoba luhlelo olubonakalayo ukuthi luzolekelela kakhulu ekuzameni ukunciphisa ubugebengu ezweni lakithi. Ubugebengu budlange ngendlela yokuthi kungenelwa ogogo emakhaya kungenelwa nje abantu besifazane noma behle ezitobhini sekumnyama bathathelwe impahla bathathelwe amafoni. Engikhuluma nawe nje umsakazi ngicabanga ukuthi ngomhla ka13 kiyo lenyanga omama base ward 23 endaweni yaseMatiwane bazobe bemasha. Ngingakuqinisekisa nje ukuthi nami ngizobe ngiyingxenye yaleyo mashi. Ube seveza ukuba kulezi inyanga ekuzolungiswa ngazo lo gesi kukhona bazocoshwa amathuba omsebenzi. Impela kuyiqiniso ukuthi bakhona abazocosha amathuba emisebenzi njengala esikhona nje umsebenzi wakho uzothatha inyanga ezine abantu abazocosha amathuba omsebenzi bazoba 11 11 ezakheni lapha emanzini abila kwa ward 3 nakhona bakhona bazocosha amathuba okusebenza nakhona umsebenzi wakho uyinyanga ezine abantu abazosebenza khona bawu 10 ngokunjalo esahlumbe kwa 37 abantu abazothola amathuba okusebenza bazoba u10. Khona manjalo ucizelela ukuba umphakathi ukuqikelele ukuba ingqalasizinda ingalinyazwa. Kumyalezo wami wosuku nosuku emphakathini wakithi ukucela ukuthi intuthuko esifikile emphakathini kufanele umphakathi uyigcine uyiphathise okwekhali zamantungwa njengoba siletha lama high mast abagadi ingane ezingawaphihlizi ngehlilingi abagadi igebengu lezi entshontsha intambo kagesi. Kube kuthobeka dlala ezindabeni ze1 KZN TV ngisemnambithi. Asiphinde futhi sihlabena nalo elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya.
Ake sikubingelele siphinde sikwamukeleke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ibithe chithi isaka eyokubungaza olabesimame bafuna ukulungiswa ngowabulawa etshwaleni kanti bahlonyiswe ngolwazi abasakhulayo. Kuleli qophela ke singene sijule ngosini zomnotho. Irandi lakuleli 17.73 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.81 maliqhathaniswa nophondo waseBrithani liphinde libe u20.65 maliqhathaniswa neeuro laseYurophu. Igolide ke lona lingu$3,394.07 ounce kuthuwelo ngahluziwe ube u$66.43 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umgadli weKaizer Chiefs uAshley Dupreez uthi bazelwe kabusha kule season njengoba bezoshubisa umbango weBetway Premiership abagcina ukuyiphakamisa eminyakeni eli10 edlule. Yize kaMakhosi edle umhlanganiso kweNedbank Cup ashaye udaka kwileague ngesizini ka2024-2025 eqeda ngaphandle kwetop 8 obekwenzeka ke isizini yesibili kulandelana. uDupreez onamagoli angu-19 eNaturena uthi ke uqala ngesizini entsha kuyithuba ke lokuvula ikhasi elisha emlandweni weqembu yize ke bezoqala neStellenbosch kokuvula iligi ngesonto. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqu bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.